Sikufisela impumelelo, sikufisela ukuthula, sikufisela ke injabulo nokunethezeka empilweni. Qinisekisa ukuthi uyasubscribe, like le video. Uma unesifiso ukubona le channel ithuthuka, you can also become a member. Kune-link lapha ngezansi. Ikhona account number ongayisebenzisa ukuphonsa izivivaneni. Siyabonga bona bonke abantu abayihluphayo benikele. uNkulunkulu akanibusise. Ngupastor Ningisibheka udaba la kantombo Dumo Sogolo uthi sawubona pastor unjani? Ngisacela la ukubuza uMuphupha kamakhandlela amhlophe awu3 kusho ukuthini? Ngicathi asiyenze kanje. Ukuphupha amakhandlela kungacishe kufanane, kusimila. Angaba amhlophe abe u3, abe u4, abe u5, abe u7, abe u10. Sengaya ngokuthi mhlawumbe kube ukuthi ngoba u3 mhlawumbe wena ufuna usebenzise 3 uma wenza izinto zakho noma ukukhuleka ngabo u3, kodwa nje ngaloko imini ngibe siyafanana. Mhlawumbe ubona u7 ayisho ukuthi wena ufuna ukukhuleka ngawo7, awu10 shothi ufuna ukukhuleka ngayi10 mhlawumbe ngaba kanjalo. But asibeke kanje uthi number 1 uMuphupha amakhandlela kuwuphawu luhluma ubona amakhandlela amhlophe olusuke lusho ukuthi uzokuba nenhlanhla nokukhanya futhi nekusasa lizogqama liphinde liqhakaze. Number 2 uMuphupha amakhandlela kuwuphawu oluhle uma amakhandlela amhlophe ekhanya ke lusho futhi inhlanhla nesibusiso, ukuqhakaza kwekusasa nempumelelo. Number 3 futhi uMuphupha amakhandlela kuwuphawu oluhle kakhulu uma amakhandlela amhlophe ekhanya lusho ukuthi umsulwa futhi ungcwele nanokuthi uyisibonelo esihle phambi kwabantu. uMatthew 5 verse 14 nina ningukukhanya kwezwe umuzo phezulu kwentaba ongesitheke. Number 4 uMuphupha amakhandlela kuwuphawu luhluma ukhanyisa amakhandlela amhlophe lusho ukuphila impilo emsulwa engenagcobho nokunikeza abantu umhlahlandlela empilweni. Matthew 5 verse 16 ukukhanya kwenu makukhanye phambi kwabantu ukuze babone imisebenzi yenu emihle badumise uYihlo osezulwini. Number 5 uMuphupha amakhandlela sithi uphawu luhluma amakhandlela amhlophe ekhanya lusho kuba ke nokuqonda, lisho kuba nenhlakanipho nokukhalipha emkhakheni wakho. Number 6 uMuphupha amakhandlela uphawu luhluma amakhandlela futhi amhlophe ekhanya lusho izwi likaNkulunkulu nokuthola isiqondiso nokuholwa umoya ongcwele. Hubo 18 verse 28 ngokuba wena ukhanyisa isibani sami, uJehova uNkulunkulu wami uyakhanyisa ubumnyama bami. Number 7 uma uphupha amakhandlela uphawu luhle empeleni uphawu lubi uma amakhandlela amhlophe ecima lusho indumalo, kokunye lingasho futhi isifo, futhi lungasho kulahlekelwa okukhulu nesikhathi esinzima ngenxa ke yeziphambeko zakho, noma ke ngenxa yokungenela nje kwabantu ababike. Izaga 24 verse 20 na ngokuba ke umuntu omubi akayikuba namvuzo, isibani sababi siyakucinywa. Number 8 futhi uMuphupha ke la amakhandlela uphawu luhluma ubona amakhandlela amhlophe lungasho ukuthi kumele uwasebenzise uma ukhuleka futhi wona kuphela ngashavule aphinde aqhaqe impilo nekusasa lakho. Lokho esikushilo kanti kungaphinde kusho mhlawumbe kumele usebenzise wona uma kungukuthi umuntu okhulekayo noma ke uzokhuleka ukhanyise wona usebenzise wona bese ekwazi ukuthi ekusondeze lesimo seyidala noma isimo sikaNkulunkulu sibe seduze nawe uma uwasebenzisa amakhandlela bona la mhlophe. Siyabonga uNkulunkulu makakulonde ngane kwethu. Yenza ukubalekile, like le video, subscribe, become a member, contribute to the channel.